Singelosi nesidala siyakubabaza singelosi Hallelujah. Siyabonga Baba. Oh, Ungcwele. Jesus. Ungcwele. Ungcwele. Lord. Ungcwele. Lord. Ungcwele Jehova. Yes.
njalo ubuNkulunkulu ongajiki siyababaza uNkulunkulu ekseni asimbona uThixo njengawe uNkulunkulu okhanyisayo ebumnyameni kuwabukho ubumnyama ungcwele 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 nezingelosi ziyababaza nezidalwa zithula imkhele zithi ungcwele nathi sithi ungcwele awufanisana lutho Baba we worship you accept you we bow our heads before your throne sithi asibone uThixo njengawe asimbone uNkulunkulu oveza indlela ehlane asimbone uNkulunkulu ositrainela yena abantwana bakhe siyabonga uNkulunkulu siyabonga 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 amen hallelujah Sipho Jehova sipha amazulu hlombe elikhulu elasihlule. hallelujah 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 oh we bless you Jesus we bless you Jesus we bless you Lord we bless you Lord you alone is worthy we bless you Jesus Amen. Hallelujah. Silaphi kanti la sikhona. Jesus. We are in the house of glory, the place where the glory of the Lord dwells. This is what is happening now. Bazalwane, cela ukuthi ngi-introduce kuqala ukuthi ubani lo. Umama uSokhela nguMahadebe. Ngumntwana kaNkulunkulu owaphiwa umusa kwathi ngelinye ilanga nami uJesu Kristu ngamkhetha ngathi uyinkosi. Ngase ngiba nenhlanhla engaka. Kumnandi uba nenhlanhla engaka. Ngazongena kule nkonzo yase House of Glory. But it doesn't mean that I'm going to go to heaven because I'm the member of House of Glory. Fanele kube yimina engimsebenzela uNkulunkulu engilisebenzelayo izulu. Ngicela ukubingelela abagcotshwa bethu kanye nama spouses abo. Ngibingelele executive team yala ekhaya, ngibingelele uSunday school ngizoqala ngabo. Ngibingelele obaba nomama nentsha youth naba shayibogugu ne worship team niyasibusisa abantu bami. uNkulunkulu anibusise njalo. Akusekho okuningi ugogo uSokhela sezokubeka kodwa sengizothi nje kancane abantwana inkonzo sebeyenzile. Ngibonge abodada basiza lapha at the back nomgogodla wenkonzo abantu bami nikwazi lokho what we are doing amazulu ayakubona. Siqhubeka la nohlelo lwethu esaluphiwa uJehova oluthi khulisa umntwana ngendlela. Ayothi mesekhulile enze njani ahambe ngayo. Lapha sikuthola kubani lo ncwadi uProverbs 22 uverse 6. Abantwana bakhulume ngetrafficking. Bengicela kodwa before siqhubeke ngicela ufunde Themsile. Proverbs 22 verse 6. yes. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. Kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Amen. Cela ukhuleke sisi. Siyabonga baba wethu ongcwele izwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, fanele ukudunyiswa nasemini uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga baba wethu onamandla ukuthandwa okungaka. Sibona uthando lwakho baba wethu ongcwele isecond nesecond. Thatha udumo ufihla umntwana wakho baba wethu ongcwele muphe ukuhlakanipha esamile in Jesus name. Amen. Amen. Our theme, House of Glory, the supernatural power of God is beyond the human comprehension. It is accessible
accessible by faith. It is also attainable and reachable. Kodwa kukhona ifaith nehope lapho. Khona umntwana okhulumile ngithi uSibiye ukhulume about ihope kule human trafficking asebekhulume ngayo. Ngicela ukunibonga sonke isikole umntwana osiphe izwi. May God help him. Amfihle. Siyababongela abazali bakhe. Ngibonge abantwana ama-teenagers bantabami, we are so proud of you. Hey bengazi ukuthi kanti nizoyibeka kanje nasidlula thina. I love you gogo uyanithanda noma ugogo abuya befem anilandele ngapha emva kwezindlu ukuthi nilaphi. It's because of love that I love you. Uyabona bazali uma unengane yakho nawe especially angisho njalo ukuthi umntana wakho umbone ukuthi hey uNkulunkulu amwazi wangibusisa umntana amwazi wenza kahle. I so wish umntwana kaMama ubani nobani bami naye angenza kanjena, so that nawe uNkulunkulu uyobusisa. Asingathi uma sibona ingane yomuntu igwegwa ebese sithi akufanele nayo nje. Yithi uma sibona ingane yomuntu ingahambi kahle khala inyembezi uguqe. Yiba urispa ungene esikhaleni. Khala for another someone's child because engenzi kahle. Musukhala ngoba kweyakho kuphela, but cry for someone else's child. We must have those tears. Bapho mama abanenkophe ezinenyembezi bakhalela abantwana babantu babantu. It is likaNkulunkulu ubusiswa kakhulu uma ukhulekela abanye. La kade sikhona nomama uMalingizolo besisenhlanganweni kaRispa hamba vangeli amabandla ahlangene la becelwe khona umama uMahlaba uThobile uThapsile kanye nobaba uMahlaba uVictor ingcebo zikaNkulunkulu. We were so blessed. Bakhulume kakhulu ngokuthi ake sikhulekele ingcebo. Ake sikhulane ingcebo bazalwane ke siye kuba criticize. Let us pray for our church leaders. Asingathi hayi Nkosi yami umama Linga ayisuka kwakusho nokuthi, but we have to pray for them. Ake sikhulekele namba ama leaders ama committees athile sibacelele uNkulunkulu ukuthi abaphe iwisdom. Bazalwane sikhuluma ngehuman trafficking la. Kuze kufike kuhuman trafficking kuqala ku spiritual. Jesus. Uyabona usuntshontshiwe wenza noma yini umoya ongcwele ongahambisani nayo. The time is uthi asuma msokhela ke vengcika. Jezebel spirit is inawe. Once umumbuka nje lo gogo uthi ay avecika kodwa. Jezebel spirit idlala ngawe. Bantabami nigade iJezebel spirit. Bantabami nigade iJezebel spirit. Iyona ke le ebanga human trafficking nibone sentshontshe ke intweni eziningi. Ngiyabonga abazali ukuthi abantwana nibalethe ku Sunday school. Angizukubonga abazali kuphela. Ngicela nje ukubonga nje abantwana bonke abeza ku Sunday school. Ngiyabonga bantabami. Siyabonga siwothisha. uNkulunkulu anibusise njalo. Uthi noma ngabe umntana ukuthi lala kodwa uvuke uhambe ku Sunday school because we are going to learn something. Sicele abantwana ukuthi bafunde lencwadi ye Proverbs every day from chapter 1 to chapter 28. Uma inyanga iphela ngomhla ka 28. Uma ihlala ngomhla ka 31 uzogcina evesini ka 31. Noma ungasayifundanga yonke Proverbs ngalelo langa, kodwa nje uma khona iverse olitholile lizokhulisa mntanami. Sila sikhona nje is because of the Bible. Ukufundiswe, nilifundiswe bantabami. UBible umayile ini? The Bible is basic instruction before leaving earth. Utheni ugogo? Bapheni izandla. Uyabona thandwa zezulu, ungayithandi lencwadi, ungakathi leave the earth, ngeke uyendawo.
ngiyathanda ukufunda le novel. Ake sikhuleke umuntu ngamunye nje uwedwa uthi Nkosi yami ngiyacela baba kuyikhipha indaba yokuthanda igeneration ongabe ubani uzalo noma yini. It's fine they're doing their job kodwa but abamkukhiphe ukuthi nikuthande kube into esihlezi kwentu. Uma ke yangidlula episode akusezuhamba kahle usuku lwami. Uthe omunye umntwana la wathi kwaqala emandulo kanjalo nomemu olikusho njalo mntanami wathi kwaqala emandulo ngoJoseph. Kuku chapter bani lapho yonke into ethi sithatha ezwini. Cela niphakamise ma teenagers indaba kaJoseph ukuthi iku chapter bani. Ngizoyizwa ngani phela mina ngiyazi. Iku chapter ba. Hallelujah. Bathe Genesis 37 ilapho yonke leyo ndaba kaJoseph wadayiswa kanjani kusukela kwifamily ngenxa yani yejealousy. They envy him. uJoseph abafowabo baze bamdayisa befunani lutho njobeshilo umntwana uthi babengafuni lutho kwakuwumona nje. Be careful if when you envy someone. Don't envy gogo Sokhele for nothing. Don't envy nangumfana kumakwara uthi uyangicika lo mfana. Why? uNkulunkulu lo othi uyakucika. Bathandwa kayo enkosini ngiyakubongela gogo Malinga dadewethu ukuthi ukwazi ukukhulisa abantwana kube kanjeni. Ngiyababongela abazali ngamunye ngamunye ngicela sibaphe ihlombe uqinisile mntanami. Angibaza abantwana balomntwana kade eshumayela lana kuthubani. Mama uSibiya siyakubongela. Mama Makwara siyakubongela sisi. Ukuzala lolu swala kahle lensizwe lithanda uJesu. Bathandekayo ngibabonga bonke abazali. My worshiper girl, where is she? Manzuza. Zuza litonjana hayi ngoba wakithi. Wenzuza ubomkhulekela umntana wakho and cover her. Angantshontshwa. Cela ukuthi sonke uma ngabe usekhaya cover ngegazi kaJesu Kristu umntwana nje umbonile emgaqweni. Just do it. Bengicela ukuthi ngidlule kancane kule. Ekhulisa umntwana ngendlela. Ayothi mesekhulile ahambe ngayo. Ugcina nini ukuba umntwana? Phela nini ukuba umntwana? Kukhona kuphela ukuba umntwana? Akupheli ukuba umntwana. Ngoba umzali uyakuthanda. Liphi lelizwi elithi ngiyokwenza njani nasebuguleni kugeni kwakho? Lithini bazalelwane? Hayi bo siyafunda phela la nje teenagers lana. Uthi ngokunakekela uyosufike phi kube nenelezi grey. Uyabona ukuthi umntana wakho omdedeli ukuthi umyeke. Uhamba naye umntana wakho njengomzali noma eseshadile uyobe nawe. Uyezwa ntombazana kagogo noma usushadile ugogo ngoba ngila ngoba uzoshada kusasa ube nowakho umndeni. Musuqede yonke into usufundile usunamajazi akho. Yes. You'll be blessed. Umlomo uyadala. Ntombazane yami kadula ukhuluma we are going to get married one day. Have your own husband nabantwana bakho. Uyabona abantu abami I'm propheting now. Uzocabanga nje ukuthi ugogo uyakhuluma nje. It's a prophecy engihlisela kuyena nesibusiso. Nangizwa abantu abami esicela uNkulunkulu ukuthi asisize ngabantwana bethu nami ningikhulekise bandla umntana igama lakho usiphesihle nimkhulekele ukuthi akathola unkosikazi ngelinye ilanga. Nami ngigona abazukulu at my age of 70 ngijoba ngiphila nje ngisabhekile Thembi ningikhulekise lihle mntanami ningikhulekise sisi. I always say this to amantombazane la ngiwajwayele. Bantu ukuthi abantwana bayisibusiso ukuthi umntwana ufike kanjani please accept them but not spoil them.
bangcwele ngicela ukugcina kule. Siyabaspoila kakhulu abantwana. Kangangokuba abantwana baze benze njani? Basihluphe nathi ngale ku Sunday school ngeintwanyana ezithile ezincanyana ongaboni kahle. Ngicela ukuthi abantwana sibafundise ukulalela, ukufocus nje. Ngizonixoxela indaba yami ke uthi mina olwami usizo lungakanani nokuba ngiyakwazi ukuza le nkonzweni. Uthandeka mnyane, mntanami. Angikutheli ngehlazo mhlawumbe uzothi awuma uyisholani lento. I've got a problem na nge-transport but uthandeka wathatha ukuthi nje angilethe enkonzweni every day. Abazalwaneke abanje, abazalwane base House of Glory, they are so loving. That's what I saw in this church. You are so loving guys. Kade zisho ingane sengajwayele ukukhulumisa kweingane ngabe ngithi bangcwele. You are so loving bafowethu. Ngendlela eninothando ngayo abesilisa ngathi abafowethu. Uyabona abantakwethu nginitshele bomakoti uyabona usumfelokazi. Abantu bayaqhela ngoba abanye bethu abafelokazi abayenzi kahle. Onomyeni uyakusaba. There's affects ezengitshela zona ukukhulisa ngoba sikhulisa naneni badala. Abafelokazi abanye bethu abenzi kahle. Kodwa musihleze enkosini, being a widow, it doesn't mean that usuyagwegwa nanokuthi wena uzoswela. Sekufanele ukuthi wena ube unesizungu sani ngoba umoya ongcwele uhleli nawe. Why are you lonely? You cannot be lonely. Ngesikhathi ufikelwa ile assignment yokwenziwa umfelokazi, it's because the Lord trusts you ukukunikeza leyo assignment so that you are going to be on your knees. Khulekela ibandla. Hey Nkosi yami, isikhathi kumfelokazi sokukhuleka isona sona sokuhlala enkosini uguqe, khulekela ibandla. Celela ibandla enkosini, celele lo yamntwana ohlushwa umkhwenyana. Celele lo yamkhwenyana ohlushwa umakoti. Because sisindisiwe sinje, others are so stubborn. Others are so rude. They cannot respect their wives or respect their husbands. Kuma neqhayqayo ukuthi yena usindisiwe and become so rude kumkhwenyana. Nomkhwenyana usebamba iBhayibheli, ngengitshelo wena mina. Izwi uthe umbaba uMahlaba kusuka unkosikazi wakhe ezosinikeza izwi. Baba uMahlanga hug his wife. Khombisa uthando asikhombisa lona thina. He hug his wife esezokhuluma izwi. Bantakwethu asibakhulekela abagcotshwa bethu. Sibahlanganise. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uthe ubaba uDladla umephuma wahlala la enkonzweni. Akwenziwa yithina kwenziwa amazulu. Ngikakusola mina mamsokhela. I'm being honest. Ngikakusola mina mamsokhela ngithi yaboke lento ke bayenza lana ke. Akhulumi mina. Kodwa uNkulunkulu azabasize ukuthi umama unfortunately abekho. Umama uDladla ahambisane nomama uMbuyazi. Njengabantwana bakaNkulunkulu oRebecca boMoses. Ebese ngala ubaba uDladla babambane kanjena noMbuyazi. Ibandla lizolibona ukuthi lizobanjani. Lokho kuzokwenza ukuthi thina uma sikhuleka thina bekade kumama uDladla bekade la ekhaya. Kuyisicathulo kuyena ohamba phambili. Today is mama Mbuyazi. Ngicela ningiphele izandla lapho. Sikamoya ingcwele. Today is mama Mbuyazi. Let us give her the respect. Sinabaholi bethu. Sinosindi abaholi abantu besifazane. We must respect them. Sino mama uDlamini Ntoli mntanami. We have to respect you noma ngimdala kunawe.
but you have to respect support. Konke lokho ukukhulisana ngendlela uNkulunkulu ayithandayo. Ngiyambonga uNkulunkulu bangcwele ngebandla engikulo nendawo yokuba sebukhoneni baNkulunkulu. Engikushoyo kusenhlizweni yami kuhliziyo kaThixo is not me. Siyabonga Jehova, siyabonga uNkulunkulu wethu. Waze wamuhle Jehova nasemini. We praise you, Lord. We thank you, Lord, for your presence. Gracia. Siyabonga El Shaddai. Thank you, Lord. There is no father like you. Azange bekhona ufana nawe. Thongezi ngoJesu Kristu angeke umazi. So that through your son Jesus Christ. Moya Ngcwele, we cover your congregation. Siyabakhulekela uNkulunkulu ongcwele. Ama prophets akho Nkosi olungileyo owalethile. Benza Jehova ba prophet iqiniso. Banga prophet amanga. uNkulunkulu olungileyo, we pray over Baba Mbuyazi. No Mama Mbuyazi's life. We pray over Mama Dladla and Babu Dladla's life. We pray over Mama Hlabisa, over their life and her husband. Sikhulekela umfundisi uNgubane nonkosikazi wakhe. Sikhulekela uMama uNcube, sikhulekela uMama uDlomo, bonke abagcotshwakazi. Kuthi uNkulunkulu abe nabo abagcine. Ebese wena Jehova ufundisa thina ukuthi inkosi icebo lakho size singaliphazamisi. I come before you, Lord. Nami Nkosi Jesu Kristu, I repent. Uthi Nkosi ngenza intando yakho nemicabango yami aba ngengawe. Cleanse us, Lord. Gazi lika Jesu Kristu waseNazaretha, we pray.